Asilibikele bathandekayo ngegama likaJesu. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakho omkhulu nomangalisayo. Umfundisi uBheki Mashaba, KZN Izinkorweni South Coast. Ngifisa ukunimema nonke bathandekayo, sinomhlangano omkhulu obizwa ukuthi Preparing for the Next Chapter. Sizobe sise ugu Sports and Leisure Hall egama lakhe kumhla ka-13 kaNovember. Isikhathi amagate azovulwa ngo-5 ntambama. Inkonzo iyaqala ngo-6 ntambama. Ngiyafisa ukuthi sinimembe bathandekayo, abadala, abancane, abakholwayo, abangakholwa, sizohlanganyela ekudunyisweni kukaNkulunkulu. Sinamathikithi adayisayo 200 rand njengamanje amathikithi uElibet. Kube ukuthi umhla ka-30 September ayobe segcina uElibet. Ngomhla ka-1 October seku-250. Siyanimema bathandekayo, sizobe sinezitsha zikaNkulunkulu, sizobe sisondla ngezwi kaNkulunkulu. Umprofethi AS Mashaba, Apostle KD Nyombolo, Apostle PD Ngcobo, Apostle A Nogemane. Izitsha zikaNkulunkulu ezobe ziphakathi kwethu zizosondla ngezwi kaNkulunkulu. Sibe sinabadumisi abahlukeneyo, sibala Silondiwe Siphe Nxumalo, Ziyanda Ntshangane, Lusanda Bheja, sibala uSiyoni Thabethe, Busi Msimango, Yolanda Gwala, Nokwanda Shabalala, futhi siphelele Shazi, baba umfundisi uNgcobo. Bathandekayo asipheleleni sonke kumhla ka-13 November ugu Sports and Leisure. Amathikithi siyatholakala 200 rand Elibet until 30 September. Emva kwalokho kube somhla ka-1 October. Mema umngani wakho, umngani wakhe ameme umngani wakhe, tshela omunye nomunye atshela omunye, siyohlangana ebukhoneni benkosi. Inkosi bayibe nani. Amen.